needed a platform that the whole world would work from, and therefore from Durban to here. Umongameli uJacob Zuma usehlonishwe kakhulu izwe lase-Europe lephesheya kuyilwandle. Uyalibona leli lizwe likhonjwe umunwe phakathi kwe-Russia ne-Ukraine ne-Poland, leli elivele ngokuhlaza. Selimcelile ukuthi kube uyena olimelayo emhlanganweni ozobe ukhuluma ngokushintsha kwesimo sezulu kabathi i-climate change. La bazobe bekhuluma khona ngokuthi iy'nkampani eziy'mele zizokwehlisa kanjani ukukhiqizwa kwentuthu le engcolisa umhlabathi. Yebo, babe sebeyamcela kube uyena obamelayo ngoba ubona la esithombeni ukuthi umoya ungcoliseka kanjani ngenxa yentuthu ephuma ey'mbonini. Yebo, lo mhlangano uzobe ula ngoba ubona e-Victoria Falls kule mpophoma kanokusho emaphakathi nezwekazi lase-Afrika emazansi ephakathi kwe-Zambia neZimbabwe. Ila kuzobe kuhlangene wonke amazwe. Kusho ukuthi i-Belarus izwe elikhulu lale phesheya licele yena uNcamalala ukuthi kube uyena olikhulumelayo kulo mhlangano omkhulu kangaka, okuzobe kuthathwa ney'nqumo ey'nzima. Iy'nkampani zakhona nohulumeni wakhona ucela ukuthi kube uyena obamelayo, kube indlela yokumhlonipha nokuthi bamthembe ukuthi uzobamela ngeqiniso kulo mhlangano omkhulu kangaka. That we come out of this climate change conference with an agreement that is legally binding to all nations, given the fact that the threat of climate change is a serious one against humanity. And we need to agree that for us to save humanity, we need to move together. We need to agree. In other words, we need to put aside the interests or national interests of different countries. We've got to put the interests of the people globally